Sawubona kakhulu bazobekhona bafethu. Noma ngabe siba u-2 noma siba u-3 akho nkinga. Mhlampe next time abantu bazophumelela yabo. Sijayiva akho nkinga bhuti ungeza. Thembu uhlale kwaMashu. Oh, isigebengu-ke. KaMashu kuthiwa khona iy'gebengu ey'ngazi-ke phela. Kodwa ngizwa kanjalo. Nangu uSajensi, uSibhebhi. Hi mfethu unjani? Hayi Bontsongo, ayikho indawo requesta. Ikhona. Ngicela uku-check-isisa Bontsongo. Ngizo-check-ela nami la ezansi kodwa ikhona. Phakade uthi awusithi awungeneki. Bafethu imali ngizo-check-a. Sijayiva ukuthi ngilona amaphoyisa elithatheka kancane. Hawu-ke sisonke-ke Monday nje. Ngo-10 sibe sesilaphana guys, ngo-10 sibe sesifikile. Not ukuthi uphume ngo-10 endlini. Yabo, because kukhona abaya emsebenzini njengami nje ngiyangena ntambama ngalelo langa. So ngangcono ukuthi mhlampe sifikele ngabo-9 kanje, 9:30. Utheni ushaya sesihlangene sonke sasazi ukuthi simi kanjani, sithengwani yabo. Athi niya-understand. Uthongo sibathi asinalutho lodaba. Ave besithatha kancane ngikutshele. Lapho ngale mali yama-security mfethu. Mina ngokwami. Mengingathi ngiyabala shame. Ingitakulile shame mfowethu. Ingitakulile yangizama yangenza umuntu. Even nje abantu begxeka bengayithandi. Mina angikaze vele ngayigxeka. Enye into bafethu, i-security ngitshele. I-security ngingazi ukuchazelana kanjani. Ngoba inkinga yenu niyayiphakamisa uma ngekho sidingo. But i-security umsebenzi lowayana bafethu and uyaholela. Kuya nangenkampani osuke uyisebenzela ngaleso sikhathi ukuthi iyagazetha or ithini. Kodwa nje i-security bafethu inayo imali. I-security engenayo imali ile yakudala. Kuqala yayingekho imali guys, yayingekho. And wawubona even i-uniform ukuthi no mos. Le uniform kade abantu bayithola isiphuphile yonke lonto lento kanjalo. Yabo. La manje nje esikhathini samanje mfethu, security unomsebenzi osawuthe ukuthi ovela kakhulu yabo into kanjalo. Yeah guys, but nje i-security caniwe uyithatha kancane. Ngiyanicela nje ngomoya wesonto. Ukuthi security caniwe uyithatha kancane. Because masingasuka sama-security sinivezele izinto esezisenzile emakhaya, esezisenzile empilweni zethu. Ngayo le mali yama-security. Nizothi sinamanga. Nithini? Nithi abanye bathwele. Kanti cha. Imali, ngisho ungahola imali engakanani, ngisho usebenza kahle. Imali uma ungakwazi ukuyisebenzisa, yabo, izokuhlula mfethu. Uma ungakwazi ukuyicabangela izokuhlula. Yabo, kunabantu mina engibaziyo abasebenza kahle. Kodwa engibahlula ngezinye izinto. Engibahlula ngampela futhi and baze basho nabo ukuthi samukeli.